Siyabingelela abantu abasha ngegama lika Jesu inkosi. Siyayibonga inkosi ukuba isihlelele losuku nakule nkonzo yabo abayigugu kakhulu enhlizweni zethu. Siyabithanda abantu abasha. Siswele ukuthi singenza kanjani ukuba nibe ngabazalwane nemazi uJesu owafika kithi wasikhanyisela sihleze bomnyameni. Ngicela basithandaze singakatholi isu lenkosi. Baba wethu ongcwele, msindisi wethu omiyo njalo, ndoda enqoba ukufa, ndoda evukile kwabafileyo, ngoba wena ulibo lwabavukileyo, wewedwa osavukile, oshiye ithuna li-empty to date. Babona amandla, siyazithoba ngaphansi kobuNkulunkulu bakho, siyakuvuma ukuba uMthixo wethu, inkosi yethu, umpetha wethu, ushampeni wethu. Mawe ongcwele kasazi singakubonga sithini, sibonga nalolu suku inkosi osipha lona, ezinye eziningi osigcine kuzo. Siyabonga umsa wakho umiyo njalo, udumo lonke inkosi malibuyele kuwe, yenze njalo inkosi ngoJesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Siyabonga abantu abasha, siyanithanda kakhulu nigugu enhlizweni zethu. Kasazi singakhiphani, ningabona kanjani enhlizweni zethu ukuthi ningabathandiweyo. Wonke umuntu okholwayo, angisayikhuluma kamfundisi, wonke umuntu okholwayo uyanithanda. Ngicela ukusho nje ukuthi ningabathandiweyo, siyanithanda masinibona, siswele ukuthi uJesu singamfaka kanjani enhlizweni zenu. Ngicela basithole isu lenkosi, sibonge kulabo abenza ama-means ukuba babe nama-data noma bayinika isikhathi sokulalela inkonzo online. Bazalwane, isikhathi sika online, zamani ukuzi-adapta abangcwele, nibuye kukho lokhu esikumiselweyo ngoba izikhathi ziyashintsha. Sekufike isikhathi manje sokuba ukhonza usekhaya, ukhonza usemsebenzini, ukhonza usemotweni, ezinye imoto ezizawufika nje zawuveza yonke into, zoba nama-television ihamba. Ngakho-ke siyacela bafowethu, noma sisacathulisana, siyamkholwa uNkulunkulu uzawukwenza lokhu, sisheshe sikuqonde sonke ngegama lenkosi. Namhla-ke inkonzo yabasha, itimu yayo ithi youth that feared God, youth that feared God. Siyithola-ke lapha incwadi kaGenesis chapter 31 uverse 42. Ngokusizwa inkosi bathandekayo, ngicela ukufunda kuleli lami engiliphethe. Lithi-ke, in fact, if the God of my father had not been on my side, the God of Abraham and the fearsome God of Isaac, you would have sent me away empty-handed. But God has seen your abuse and my hard work. That is why he appeared to you last night and rebuked you. Inkosi ayibusiswe ukufundwa kwezwi layo. Masilibonge izwi likaNkulunkulu. Linguwe Nkosi, nakulesi sikhathi liyadala ngoba lona limi kuze kube phakade. Sithembe lona Nkosi yami, sithembe lona ngoba namazulu athembe lona. Limi kuze kube phakade. Liqondisa inyawo zethu entandweni yakho. Liyadala lenza okungekho kube khona. Siyakhulekela isibusiso Nkosi kuloya naloya ozawuthi alilalele. Moya kaNkulunkulu siyalikholwa, ligcwele amandla, ligcwele umlilo, liyahlambulukisa. Moya kaNkulunkulu siyabonga kakhulu, udumo lonke malise kuwe ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Kafishane bathandekayo, le ndaba uma ngiyithatha nje, ngiyithatha ngigoqa, ngiyisummarize, ngihighlighta nje kuyona ngoba ngeke ngikhulume ngayo kakhulu, incwadi ende kakhulu. Niyayazi indaba kaJakobe bathandekayo, uyena lokhuluma lamasu athi ukuba uNkulunkulu ubengekho ngasesayidini lami, uNkulunkulu kaAbraham, lelesizulu lithi ukusaba kukaIsaac. Ngifuna sikhulumeke ngokusaba kaIsaac. uJakobe niyayazi indaba bathandekayo, esehlezi kwamalume wakhe, wafika wasebenza iminyaka eyisithupha waqongelela inkomo ngoba yazi laba babekhula belusa bafana abanye banumzana abafuyile la
thothi imfuyo iningi manje uthola ukuthi abafana abekho kuyecelwa abafana kwaba kweminye imizi bese behlala la ekhaya babhasobha imfuyo yakho umfana ngekhathi zakudala behola inkomo ngonyaka bese kuyazala inkomo ucabanga kwasebenza 6 years caba kusho lezo nkomo zo6 bese ziyasalana ke nazo kuthe mayeseqala lomnyaka ka7 kwase kubonakala ukuthi ke manje seqonyiwe la sekufana sebenzele ilobolo manje 7 years mayeseshadisa neyazi indaba yakhe kuqanisa undodakazi omdala ebhida kanti yena wayethanda lomncane kwase kuthiwa cha mayesenikeza umakoti ebusuku mase kubona ukuthi akusiye lo makoti wathi cha isiko lalapha lithi akagani omncane ngakagani omdala qala phansi futhi usebenza another 7 years yabona kwase sebenza 14 years elusa iholo lakhe kuyilobolo ezolobola amadodakazi kamalume wakhe uLabani mayesephelele ku14 years plus that 6 obaqongelela khona naye ukuthi abe nemfuyo kwase kubonakala ke ezayiholwa uye zayibeka imbala njalo njalo ke wakhula ke imfuyo yaningi ke wabusiseka uLabani ngendaba yepresence kaJoseph ngoba uJoseph mayefika kwaLabani ufike nento entshe bikade ingekho kwaLabani yaba khona ngenxa yobukhona bukaJoseph sifuna abantu abasha abathi mabekhona ipresence yabo idala izinto ezingekho ibekhona sifuna abantu abasha abanento izwe lingenayo sifuna abantu abasha amakhangete wafika uJakobe kusawa kunjalo kwaLabani nemfuyo ingene ngako wafika nento entsha kwathi dlivi emasimini kwa imfuyo yanda wasebenza imini nobusuku wasebenza kuthiwa ngisho ngabe impisi ihlasela imfuyo wayebeka impilo yakhe kuzo makwenzekile impisi noma yadla imvu ayikhokha ihlawulisa khokhe wasebenza yonke leminyaka yasibaningi imfuyo manje kuJoseph I mean kuJacob mayiningi ke imfuyo wayesezwaka ukuthi ke sekukhona ukukhuluma namadodana kaLabani esekhulile kwase kuba khona ukukhuluma ke manje okushayisayo ukuthi lo muntu wafika engaphethe lutho lapha engumhambuma samqoqa manje useyisikhulu usenemfuyo bra wayiswa lento uNkulunkulu wasebuye vela ke ngoba wayekade umthetho wakhe ehlangane noNkulunkulu endleleni uNkulunkulu waseBhetheli niyamkhumbula abantu abasha nakhe lehlwelwa nakhuya ephupha ebona umbono ingilozi zehla zenyuka iqhamuka ezulwini zehla ngelathi kumphezulu usomandla wathi leliso lele kulo kuyaba izwe lakho kuyaba umhlaba wakho lo mayesevuka athi awuye ukusabeka yeka ubumqoka balendawo engilele kuyo bengazi ukuthi kanti it's not an ordinary sight but it's a gate of heaven wasebeka uphawu ke kuyo ufika lapha nje kwaLabani fika nezinto ezintsha ayithola endleleni uphethe uNkulunkulu waseBhetheli umuntu omsha kufanele azi ukuthi uNkulunkulu owakhe ngwapho wahlanganaphi naye ufika noNkulunkulu waseBhetheli wena lo osembusiso wenza yonke into wasevela uNkulunkulu esethi ke kaphindele emva esweni lakubo kwayeshilo vele lapha eBhetheli ukuthi ngiyokulondoloza wasethi uJakobe mayivuka lapho mungigcinile inkosi wangipha isinkwa sokuphila wangipha kokwembatha ngiyobuya ngwakhela indlu la kule ndawo ngoba le ndawo indawo ebaluleke kakhulu nangempela ke akasazi ke manje uzophuma thini usho ukuthi amehla wasabhekani kahle nalabo abalapha kwaLabani kwase kuba nosuku olukhulu lokugundwa kwezimvu wahamba wonke kumndeni nquzu kuyogundwa izimvu lapho kwakuba nedili ke kwezwe yonke into okuhlatshwe kube nezinsukwana bengekho wathola ithuba ke lokuqoqa yonke into yakhe lo namakhosikazi akhe ngoba wayesekhulumile nawo sengifuna ukubuyela mina emva athi amakhosikazi awuthina phela sihamba nawe ubaba phela wasandisela kuwe thina singabakho la ukhona sikhona hamba ke nezisebenzi zakhe naye usengumnumzane phela useqhubha iviyo nezingane zakhe namadodakazi kaLabani sihamba nawo ke mayihamba kwahamba insukwana mabebuya laba oLabani kade kogundwa la bafika la itshelo minhlama bahambile oJakobe bahambile uhambe nezingane zakhe lo muntu udelela kangaka worst part of it kwase kulahleke isikhonkwane sasekhaya kwaLabani
silahleka ngenxa yokuhamba koJakobe namadodakazi kaLabani. Yini elahlekile na? Kuthiwa ngama household gods. Lokho abathi ke mabekhuluma lapha komama kuthiwa zithixo. Ithixo kaLabani enibezwe besho njalo. Kwangama household god, izinto ezayimisela umzi. Uyabona phela umzi ongahlambulukile uba nezintwana zawo. Manje ke lahlekile ke wathuthela kuLabani wayiphaka wabiza ihlobo zakhe. Hey lo muntu ngamthathe ngelutho usehambe nakho konke sekulahleke nezithixo usengahamba amadodakazi ami engavalelisile kuthiwa uzoshawa abulawe. Wase yalandelwa ngoba bazi ukuthi uphume ngayiphi indlela nokuthi ubhekephi. Wase yahamba ke sebehamba ke bamcinga ke insukwanisi kuthiwa ngosuku azomthola ngalo endleleni esemisi ithende phela iphumula nazi inkomo kuyagqutshwa phela kuningi nezingane ezincane. Mayefika uLabani uNkulunkulu kaJakobe wabonakala kuye. Wathi ungamezi lutho ungenzi okumbi ungakhulumi lutho noJakobe. Never ever you touch him. Kusho uGod, kusho uNkulunkulu waseBhetheli etshena uLabani. Mayivuka uLabani wavuka ecobekile elulekwe uNkulunkulu ebusuku. Wavuka wathula wabhodla wahlala usuku lonke eselibonile ithende ukuthi nanti lika Jacob kodwa angayi kuye ngenxa ukuthi wayesathukuthela. Mayehla ke ehliswa kubonakala kaGod ngoba uGod mayibonakala kumuntu khona izinto ezidalekayo khona izinto ezisukayo. Umthetho wakhe nje uNkulunkulu osusa izinto, uNkulunkulu odala izinto, uGod Almighty. Waya kuye ke Nkosi yami esethi hawu kodwa mkhwenyana sengihlale nawe iminyaka emingaka usuhamba ngingekho nezingane zami usavalelise ngizenzele nedili usuhamba songathi ubathatha empini abantu obathumbayo wenziwa yini kodwa lokho west part of it ziphi ithixo zami njoba senihamba nethixo zami yonke lento wasethi ke uJakobe oyothola kuye isithixo makafa. Wapheqululwa ke kwacingwa ke kayi Thixo ke kuthiwa zayihlezi kuyindodakazi leintandokazi kuye uRahel zayihlezi kuye ehlezi phekwaze wathi Nkosi yami ingangithinti njoba ngihlezi nganyakazi nje ngenziwa kungahloniphi kodwa ngisendaweni yabesifazane niyalwasa udaba ngiyangenisa nje ngenze ukuthi ningene ukuthi le ndaba ngiyithathaphi. Mangabe ke ngasayitholi ke useqala lapho ke ukuthola inxeba lokungena uJakobe kuLabani. Ngenxa ukuthi ke manje usenekela ke ihlobo kaLabani ezenazo nempade seyirecruitile ukuba kuzobulawa lesi sigaba. Uyezwa ke manje mayesethi umbhali in fact if the God of my father had not been on my side, the God of Abraham and the fearsome God of Isaac, you would have sent me away empty-handed. But God has seen your abuse and my hard work. That is why he appeared to you last night and rebuked you. Uqala lapho leli nxeba ulithola ngoba lo usecinge wacinga usetshena nomndeni lona ukuthi lezi inkomo ngezami evidence nansi ibukeni nonke mndeni ikhona inkomo yakho malume lapha na hayi ngezakho zonke. Mina bengihambiswa ukuthi ningekho ngabona ukuthi umthetho wakho ngendlela ongiphethe ngayo inesihlukwana ungahle ungiphuce namadodakazi akho nalokho engusebenzela ungahle ukuthathe. Kodwa buka namhlanje ungixosha njengesigebengu ingakho ke manje in fact if the God of my father had not been on my side wawuyongibukisase wangeke unginike nesengusebenzele nje amadodakazi akho wawuyowathatha but unqotshwa ukuthi uNkulunkulu kaAbraham ukusaba kukaIsaac ungasesayidini lami. What is reverence? What is reverence? Reverence is deep respect. Isaac served God with deep and complete reverence, profoundly and respect admired. Ukusaba uNkulunkulu akikho lokusaba lokusaba kokuthi umuntu uzongishaya ukusaba okunokumazisa lo muntu like upresident
maye ngakubiza ethi nje ucela ukubona ungaba nakho ngeke usaba ukuthi uzokushaya ngabe usaba kwasakuhlonipha ukuthi hawu kanti nami ngumuntu mungabizwa inkosi esikodlweni icela nje uvakashe kunento ethize noma kunomcimbi othize bese uthola nje isimeme invitation nawe ube khona uyohlala nawe nezidatanyiso ulokho kusaba okukhona kwaku Jacob ukusaba kuka Isaac ukusaba uIsaac wamkhonza uNkulunkulu wamkhonza with deep and complete reverence ukumsaba lokhu kokuzidela uthi ke mayechaza uNkulunkulu ukusaba kaIsaac unokubumile nokubuphunyulile kwonke lama hindrances uphunyuliswe usaba kaIsaac ukusaba kaIsaac kumgcinile ukuba uNkulunkulu ukusaba kaIsaac bekungekho esayidini lami ngibuye ngihambase kodwa ngibuya ngihamba namakhosikazi ami nezingane zami nemfuyo yami engiyisebenzele kanzima hard labored ngibuya nakho ngenxa yokusaba kaIsaac abasha sicela babe nokusaba uGod Almighty ukusaba kungene kubo ngaphakathi kwabo then umehluko womuntu onokusaba uNkulunkulu ukusaba kukaIsaac kungcinile that is why ngibuya nenkomo that is why ngibuya nenqwaba yabantu that's why ngiyisikhulu impahla enginayo iswe lamadlelo ngangihambe ngedwa ngeqa umfula ngidondolozela kuphela ngiyumhambuma ngibaleka ngisuka ekhaya ngesaba umfowethu ngoba wayesaba uIsau ekade emrobhile kodwa wahlangana noNkulunkulu waseBhethele uma efika kwalabani kwafika umuntu onento kwafika wasishintsha isimo awu bantu abasha ake nisishintshe bafowethu isimo sethu hawu nakho siphela nanti isonto liphela naba abantu bengakwazi ukuma bayimele babe bold abantu bayabaleka noma bengaxoshwa umuntu kwasha incwadi engcwele ababi babaleka noma engekho bahubhayo abantu balula abantu abakwazi ukuma bona umuntu kulo nyaka uyakhonza uyakholwa uyahlabelela nyako sayo sehlabelela phansi kasabonakala uphi bani engangimbona nifike naye emhlanganweni uthi hayi wathi ake niqhubeke usamile hayi uthi bamkhuba bakhuluma ngaye walahla phansi Nkosi yami sithi siyathemba sikubona kusa ozingane ukuhlabelela sibabona abafana hawu napa abafana as a result kupheliwe emasontweni yini eshodayo kusaba kaIsaac uthi ke in fact if the God of my father had not been on my side the God of Abraham and the fearsome God of Isaac you would have sent me away empty-handed but God has seen your abuse and my hard work that is why he appeared to you last night and rebuked you ubonge ngakho evelile kuwe ebusuku wakukhuza that is why namhla ukwazi ukukhuluma ukwazi ukunderstand otherwise ngawe uyangibulala ungephuca yonke into enginayo but uyangiyeka ngenxa kaNkulunkulu kaAbraham ukusaba kaIsaac okungakusesayidini lami bantu abasha thandazo wethu usho njalo Nkosi kusaba kwaIsaac akugubuzele ulusha lwethu lonke masithandaze lingcwele izwi lakho Nkosi liphilile linguwe moya kaNkulunkulu siyathandazana kule imihla ukukuphika nabakuvuma bakuvuma ngendebe ezomlomo kodwa ngezinyawo nangezenzo bakuphike imihla ukuphelelwa ngamandla imihla yokubheka emva la kuqhankwa khona imihla ukukhumbula la kubuywa khona la sikhishwe khona sahawukelwa la maketanga ephulwe khona ade sibophile ngoba sasiboshiwe sesikhululekile sasingaboni sesiyabona
Sasilahlekile sesitholiwe. Moya kaNkuluNkulu siyathandaza. Sisize Nkosi nakule mihla nakulezi ikhathi. uNkulunkulu bakho ugubuzele bugqoke bembathe inhliziyo zethu nezingqondo zethu. Siyabonga udumo lonke maluse kuwe. Sibusiso sakho sibe phezu kwefa lakho. Abangcwele kakhulu abasha bethu ngoJesu umsindisi wethu. Amen and amen. Thank you.